Khatheleyo nenisindwayo mina ngizakuniphumuza. So uma usukhathele izono, uma usubona ukuthi izono ziyakusinda, uze enkosini uJesu. Uma usubona ukuthi izinto zezo ziyakuhlula ziyakusinda, awusazithokozeli, awusazijabuleli, uze enkosini uJesu. Uma usaya enkosini uJesu kanti usathanda izinto zezwe, uyendaweni eronke. Uhambe kabi. Angeke kukusiza ukuthi uye enkosini uJesu kanti wena usathanda izwe. Ngoba ithi inkosi uJesu, wozani kimi nina nonke nikhathele nenisindwayo. Kusho ukuthi uma ungakhathele izono, ungasindwa izono, ungeze enkosini uJesu. Ngoba ngeke kukusiza. Ngoba ukwazi ukuhlala kuyo nezono zakho. Awukwazi ukuhlala enkosini uJesu nobubi bakho. Uma lezi zinto ezinkinga empilweni yakho noma ozibona ziyinkinga zingakakuhluli, uzunqume ukuthi ngiyinkosini uJesu manje. Ngoba ngikhathele lezi zinto. Ngikhathele ukufeba. Ngikhathele ukuthakatha. Ngikhathele ukuthakatha ukuba buthakathaka emzimbeni. Ngikhathele ukuba buthakathaka kwelikamoya. Ngikhathele ukuphuza utshwala. Bathi ngikhathele ukubhema. Ngikhathele ukubuka ama-pornography. Ngikhathele yilokhu nalokhu nokuhleba nani na ungayicabanga. Uma ungakakhathali kulezo zinto lezo, hayi wena umenya. Uyokuyifikela nje enkosini uJesu kodwa umenyile. Kumenywa umuntu okhathele nosindwayo, ozibona ngikhathele lezi zinto, ngiyasindwa lezi zinto. Ozothi mangabe ezibone lezi zinto zifuna ukungigibela, agijimele enkosini uJesu athi Nkosi, ngize kuwe ngobuthela mangize kuwe ngobuthela. Uma ngikhathele ngisindwa mangize kuwe. Ngicela uzongithwalela lezi zinto. Umuntu akhale kuNkulunkulu avume izono zakhe, athi nazi izinto zifuna ukubuyela kimi. Lezi zinto ngizishiye ngoba ngikhathele izono. Ngizishiye lezi zinto ngoba zingisinda. Khuluma nje ngephuzu lokuthi hoza kimi. Inkosi